Welcome mafethu siyanibingelela. Welcome to abazingeli belaphi beqiniso TV. Abazingeli belaphi beqiniso TV. Makuthi uyaqala ukuyibona le channel, please do me a favor and push the subscription bell ukuze njalo bafethu manibona ibutton elibuve likhuphuka njengesitimela samanzi ukusho ukuthi cha siziyakhala. Mina isiboko se-TV emhlaba ngibona ngamehlo ngabusa ukulakha lokugcina ngiyabheja aseke sibone phela. Namhlanje ngifike esigodlweni sekamkhulu umkupa iningi lenuke niyamazi kodwa namhlanje singithe asike simvakashele mkhulu. Thiwa Thokoza, thiwa ndawo ekuthiwa sawubona. Thokoza mkhulu. Yebo sawubona kunjani? Siyaphila mkhulu mkupa, ngabe ninjani mkhulu? Hayi nami ngiyaphila kakhulu baba. Siyaphila mkhulu sithe sifika la ekhaya mkhulu sabona abantu bekulindile befuna ukuzothola izisebenzo. Sathi asike singene nje njengoba usibizile. Kunjalo. Mkhulu for umuntu oqalayo ukubona kunomuntu oqalayo ukumbona umkupa. Ngisacela umtshele ukuthi ubani lo muntu esikhuluma naye njengamanje. Njengamanje ukhuluma njengamanje nje mawufike lana nje ukhuluma niMsibu. Yes mkhulu. Yes mkhulu. Usibu uzoyichaza indlela nje indaba onayo njengamanje inkinga unazo. Yes mkhulu. Ukuthi nje basichase mase ngiyakunikeza lokho nje ukhala ngabo. Yes mkhulu. Kunjalo baba. Mkhulu angingasamosha isikhathi sike singene odabeni mkhulu ngoba kunembuzo mkhulu engizobuza yona ngibuzela abalandeli. Mkhulu kunabantu mkhulu lana abafuna imisebenzi. Ngingakangeni nje egubhini ngiyazi abalandeli sebefuna ngigijime ngingene egubhini. Sizofika lapho. Kunabantu abafuna ama promotion emsebenzini. Kunabantu abaphungela izisu, kunabantu abasanda kuphuma amajele. Mkhulu ibhavu lenhlanhla ngabe usalenza yini? Ngilaliweza ibhavu la ihlanja. Yes mkhulu. Kunjalo nje ngiyambiza umuntu nje ngimnikeze umuthi bahambe boyogeza noma lana bafikile lana esikodlweni ngimgeze mina. Yes mkhulu. Kunjalo. Umgeze mkhulu. Ngiyambona umuntu nje umgeza. Yes mkhulu wami. Noma nje mawuthi nje ukhuluma indaba yomsebenzini noma uphelile umsebenzi ngiyakhona ukumnikeza umuthi nje ukuthi nje uthole nje umsebenzi. Ngabe mkhulu namanje usakwazi ukwenzela abantu abathi bona amaphanda noma bayafesa bafuna ibhavu lokuthi mabefika nje lento wawuthini mina uthi uyifaka umkhanya kude babefika nje ukukhethwe bona kuqala lelo bhavu mkhulu salenza namanje. Ngilaliweza baba. Yes mkhulu. Mkhulu ngisacela sike siqhubeke lana mkhulu. Mkhulu kunabantu lana bathi banezitha. Ngiyazi mkhulu udume kakhulu mase kumelene kubhekane nezitha. Kunomuntu othi mkhulu mkupa angisalala ekhaya. Kunjalo. Mkhulu mase ngihamba edrobheni ngifaka ikepisi ngiyasifihla. Mkhulu angisakwazi ngisho nokugibela imoto sekumele ngihambe ngamatekisi. Into yezitha la ekhaya kwamkhulu mkupa noma kwa Dr Mkupa ngabe ikhona yini? Ikhona le ikhona. Yes mkhulu. Uchaza kwami ukuthi nje wena abantu bayakusonda kakhulu noma nje ufuna umuntu ungadubuleki ngesibanga. Okay. Ngiyakhona kuyiweza lokho noma unayiqala mawuthi nje uboshiwe ejele. Yes. Ngiyakhona kungikhiba umuntu. Yes. Kunjalo baba. Namanje lo muthi wecala ngoba ngeze ukuthi uphethe umuthi omubi wecala namanje mkhulu loyo muthi owawulanda emazweni wecala usawuphethe? Ngiyaweza lokho. Yes mkhulu. Futhi nje umuntu ngiyamnikeza u3 days. U3 days. 3 days mawuye khona ekhantolo bazokwazi bamkhibe ukuthi nje wena unayiqala la. Yes mkhulu. Kunjalo ngiyayikhona kuyiweza lokho. Mkhulu asingasingayibalekile lezitha. Kunomuntu othi umkhulu ngifuna mina ungadubuleki. Ibhande noma intambo noma intindili namanje usazenza mkhulu la ekhaya. Ngiyayiweza lokho nje ngiyakhona kuyiweza. Yes mkhulu. Kunjalo. Mkhulu ake ngishintshe isihloko lwakancane. Abantu bashadile mkhulu. Abantu bazama ukwakha imizi yobaba bazama ukuvusa imizi yobaba. Nangu umfazi lana sesiyamsola ukuthi usethanda ukugangaganga. Ngabe wenze njani into kanjalo la ekhaya umuntu uthi ufuna ukuzocupha umfazi senza kanjani? Uyafaka ilumbo
wenza kanjani mkhulu? Mina ngiyakhona kumweza lo nje ngimugcinise bangavebe bangagange kakhulu bafuna lo umfazi nje uzoba wena wedwa nje ngeke basame kuyinye indoda. Yes mkhulu. Ngiyakhona kumugcinisa makubafikile lana esikolweni ukuthi nje ngimunikeze umuthi. Yes bangavebe bafuthi bangamthande umunye umuntu uyindoda. Yes mkhulu. Kunjalo angashelwe. Yes mkhulu. Ngiyakhona kuweza lokho. Yes futhi nje indoda ufuna umshela mababona yena nje bazobona like nje ukuthi nje isiphukuphuku le intombazana. Ngiyakhona kweweza lokho mina. Bamuyeke phansi nje bangabe naye ubisi. Yes mkhulu. Yeah. Mkhulu, ngiyazi awuyona indoda yamazwe amaningi. Mkhulu lana ngizothinta into ethanda ukujula. Izinto ezintshontshiwe size sifike nasemalini. Yeah. Mkhulu ngabe iqiniso ukuthi wena ukwazi ukubuyisa imali etshontshiwe ngisho ukuthiwa yathathwe inyanga? Ngiyakhona kuweza lokho. Uyakwazi mkhulu nokubuyisa izinkomo izimfuyo? Kunjalo ngiyakhona kuweza lokho mina. Ngiyakhona mase ukuthi nje unjonjekile noma yini. Yes mkhulu. Lana ekhaya ngiyaweza indlela ukuthi nje ibuye. Mkhulu, kunabantu abathi badlale ngami inyanga yangithathile imali yami. Ngifisa imali ipercentage noma imadlana ibuye. Umkhulu osanazo lezi ilwane sokuthi zihambe ziyotshontsha zibuye nayo leyo mali ngoba phela ngiyazi mkhulu ukuthi uba nesivumolwano neclient ukuthi wena uzothola imali engaka for lo msebenzi abafana bakho abawenzile. Ngabe mkhulu usayenza namanje leyo? Ngiyakhona kuweza lokho nje mina. Yes mkhulu. Ngiyakhona kuweza. Yes. Kunjalo. Yes mkhulu. Ngabe kuthatha isikhathi singakanani mkhulu ukuthi umuntu ayethole imali yakhe kuzo lezi inyanga zamanga mkhulu? Yeah, ma ufikele lana nje ukuthi nje unjonjekile imali. Yes. Ngiyakhona kunikeza u2 days kuphela ukuthi nje bakubuyisele le imali. Yes mkhulu. Kunjalo. Umuntu othi utshontshe baba bamthathela umfazi bamthathela imoto imfuyo aseke sikhulume ngalabo mkhulu. Indaba yokuthi nje bakunjonjekile imoto ngiyakhona kuyiweza ukuthi nje imoto yakho ibuye. Yes mkhulu. Yeah. Yes mkhulu. Noma nje bakutathele umfazi. Yes. Mawufikile lana nje ngiyakhona kunikeza umuthi. Yes ukuthi nje intombazana ibuye kuwe. Yes mkhulu. Noma nje wena ikubalekele intombazana uzokwazi nje uthathe icingo ungishayele ngikukhulume nami ngikuwezele ukuthi nje sichangane ngikunikeze umuthi. Yes mkhulu. Kunjalo. Mkhulu, sengizovala. Ngiyazi kudume ngani. Kunjalo. Ngiyazi mkhulu ukuthi izigubhu zakho mkhulu umavala. Ngiyazi mkhulu ukuthi izigubhu zakho mkhulu abantu la ekhaya sebefike babonga inqwaba yazo yabantu njalo bafika bezobonga mkhulu. Kahle nje makuthiwa ngikhuluma iqiniso ngiyazi ukuthi wena ispecialist umuntu okhipha izigubhu. Ake ngikhuluma iqiniso mkhulu izinyanga zisafika la ekhaya ngizothatha izigubhu zakho. Ya inyanga siyafika lana kuyothatha isigubhu sami. Asike singene kuyigubhu mkhulu. La phambi kwethu mkhulu ngibona izigubhu zo6. Umkhulu uyazenza izigubhu? Ya ngiyakhona kuziweza lesigubhu uzibona lana nje asina umngozi ngaphakathi. Asinabo umngozi izigubhu mkhulu. Asibulali lezi. Asina umngozi ngaphakathi. Yes mkhulu. Ngoba mawuthi nje ufuna isigubhu sikuwezele imali noma nje isigubhu kusithume. Yes. Ya nje mawuthi nje lana ekhaya ngiweze izinto zina umngozi ngaphakathi. Yes. Ya izinto zumungozi ngaphakathi ngiyaziwezela mina ngoba wena udinga izinto lezo zidingakala ukuthi nje umundeni wakho uthi nje ube green. Yes. Ya isingani futhi nje mawuthi nje ngizokhuluma indaba yokuthi nje sizobulala abatwana la. Mina ngiweze lokho. Yes. Ya mina ngiyaziwezela kwami. Wena into enobungozi ezakho. Ya. Kodwa awwenzeli abantu. Cha, angiwezela abantu ngoba wena mawufikile lana esikodlweni sami udinga lelo usizo lwena indaba yesigubhu ukuthi nje isingani sitole into yokuqoka esikoleni. Yes. Into yokuthi nje yabo singakhuluma ukuthi nje la emhlabeni
mawukuthi nje awunayo singane Yes. awukho nje umuntu uyedwa bazokwazi bakuhlonipha. Yes. Angithi uyazi lokho. Yes, mkhulu. Manje mina lana mawufikile la esikolweni ngikhulume indaba yokuthi nje le isigubhu sinamungozi ngaphakathi. Yes. Ngizoweza ukuthi nje wena ubaleke. Yes, Kunjalo. uzobaleka umuntu phela Yeah. esigubhu Mr. Mina Mbuzi. ngiwezi lokho nje, mina ngiyaziwezela ngokwami. Naye nje inamba yami uzongithola kuyona. Ngitholakala kusonke isikhathi mina ithi 067 Yes. 17 15 017. Ngicela siyiphinde kokugcina mkhulu. Ithi 067 Yes. 17 Yes. 15 Yes. 017. Sekunjalo. Khulu umkubha lo okhulumayo esigodlweni sakho. Kumele siphokose TV mhlaba kumuntu ngamehlabo sokula kholo ukugcina. Nazi ke inkuphu ziyaphela bafowethu. Mina senginasi sami. Kuyosala wona. Angisekho.